uNkulunkulu akakulonde ubusise la ukhona khona njengamanje ngathi ke ungavuleka iminyango yempumelelo zonke izinto oyihlela empilweni zihambe ngalelo hlele ngayo uNkulunkulu ehlisa isibusiso nje ngaso sonke isikhathi igama kuPastor ngithanda linyo Flake sibheka amaphupho njengenjwayelo namhlanje iphupho esilibhekayo la elika Smela Holdings ya Smela Holdings uthi morning pastor iphupho engiqhumisa ke isibhamu kodwa bengidubula nje phezulu ngishintshe izibhamu ezahlukahlukene ngepha ke bengidubula phezulu ngazo zonke naku ke singakusho la ukuphupha udubula ngesibhamu kungashintsha izinhle ngisho izinto ezimbi kodwa kakhulu akukusho ngoba uyadubula so naku number 1 umuphupha isibhamu sithele njengoPaulo uma usiqhumisa lusho ukuthi kungenzeka ungahle udala into eyingxabano ngenxa ke yokuzama ukukhombisa intukuthelo uyabona futhi kuyenzeka ukuba kuPaulo uma usiqhumisa olusho ukuthi empeleni unezinsiza ezifanele noma nekhono lamandla kepha uwasebenzisa endaweni engafanele ukuthi ukuqhubisa isibhamu emoyeni kungakhomba ukuthi ungenzeka unama resources enough nafanele kodwa wasebenzisa la ngafanele khona ovunekhono kodwa usenza la ngafanele khona ukuthi kufana nokuwaste ama resources osukunawo ngingathi wasenza endaweni engafanele mawuphupha uqhubisa isibhamu nje emoyeni udubula emoya you have resources enough resources necessary resources obungasebenzisa somewhere kodwa wasenza la ngafanele khona so kungasho lo ukuthi awubheke ukuthi awunawo nama resources noma ikhono elihle kakhulu nalo manje olisebenzisa la ngafanele khona ama resources afanele ngabe wasenza kodwa wasenza endaweni wrong yabona number 3 kungenzeka futhi umuphupha isibhamu uPaulo uma uqhubisa usiwenduthi kungenzeka uzokwenza inkulumo noma ungase kususe umsindo kepha ongenawo umvuzo ulindele ukuthi kungenzeka uzokwenza inkulumo noma umuntu ethi ukukhuluma noma wenza leyo nkulumo kodwa ingabuyi nalo mvuzo ulindele yabona ngoba uyenza abantu abangafanele number 2 empeleni number 4 asesithi ke futhi uma uphupha isibhamu uPaulo uma usizwa ke siqhuma kungenzeka sisaqhunyiswa nguwe so usizwa ke siyaqhuma somewhere noma siqhuma kwenye indawo lokho kungayikhomba ingxabano noma ngakhomba ukuthi ungase ulwe nomunye umuntu esikhathi nesizofika kungekudala kodwa ushuthi ngamanye amazwi nje ukuqhumisa isibhamu nokusizwa siqhuma konke lokhu kuchaza izinto ezimbi ngoba kungayichaza le ingxabano inkulumo ozoyisusa wena ezingenawo umvuzo omuhle kungachaza ukusebenzisa ama resources noma ukusebenzisa ama ikhono lakhe endaweni engafanele futhi kungakulethela umvuzo ofanele yabona siyabonga kakhulu besibheka nje la uqhuma kwesibhamu noma uqhumisa isibhamu Kuleka kuyo Jesu